lomusa ekwanele. Ithi message yami namhlanje, the grace knows no situation. Somebody shout, the grace knows no condition. Again after me, the grace knows no condition. I-grace ayihloniphi isimo sakho. Abantu ababiza ngesidako ngoba utholakala isidako. Abantu ababiza ngesahluleko ukubonakala ngathi uyahluleka. I-grace ifuna abantu asebebizwe ngey'nto ey'thile baze bakhondishinwa ngemeko abadlula kuzona. Yebo someone, ngithe sidlula ezintweni ezinzima kodwa njalo senze njani? Ngathi siyadlula ezintweni kodwa sizona izinto. Ngathi madoda, imistake abantu abayenza ukuzithatha ngemeko esidlula kuyona asiyona into esidlula kuyona. Siyadlula ebuhlungwini kodwa sibona ngobuhlungu. Siyadlula ekulahlekelweni kodwa sigcine ekulahlekelweni. uNkulunkulu uthanda uzomemezela ukuthi ungesabi ngoba umusa ukhona. Okwesibili siyalandwa zonke izinto eyaphuma zihambe kanjani. But I'm here to declare, decree and to proclaim God of restoration. Uzolanda izinto ehambe ubuhlakani bakho zahamba uhlakaniphile. Umusa uzoyilanda. Uzozenza okaKhesari into azoyenza uNkulunkulu. Umsebenzi wakho wenze njani? Impilo yakho ukuphila kwakho yenze njani? Lento yakho ukuphila ngokugula iyaphela, uzophila ngokuphila manje. Impilo yakho yenze njani? Imisebenzi elahlekile business wise, ibhizinisi lakho liyarestore. Umshado wakho uyarestore. Ingane zakho zibuyelwa ingqondo manje. Akunandaba ukuthi zibhema ihunga, akunandaba ukuthi ziphule kuma-drugs. But it is time. Oh, Nkosi uJesu, use me for your glory. This morning, lithi iBhayibheli sekusile indoda ngayolahleko yaqabanga ikhaya yabuya. Why? The grace is sufficient. Ayiyekanga uba indodana ngoba ilahlekile, yayibonakala njengelahlekile kubo kodwa iyayisele nayo kubaba wayo yayindodana. Igama lishintshanga, izenzo yalahleka kodwa umntwana bangalahleka. God will restore you. If there is something that I know that God will do, He will restore, He will restore, He will restore everything that we have lost. So grace knows no condition. Abantu abathi isidomo, igrace izofika kwisidomo isiphakamisa. Izofika kwisithunqa kwisiphukuphuku. Igrace ngoba inandaba ukuthi abantu bathi. Izofika kuwe ukuthi ufanele, ithi ufanelwe. Ngoba igrace ayinandaba, ayihloniphi imeko. Iyakwazi ukukhipha phansi imphakamisi. Unikhona bazalwane, sekufike igrace enganandaba nakhondishini. Lithi iBhayibheli khona wayezalelwe unyonga elokhu equbula esiwa ngakwithempeli afike ehlele egeyithini imihla namalanga. Lithi iBhayibheli wayephila ngama-handouts. Bafika abantu bebeyokhonza badlulisa o2 rand abonge yena engavumeli